Zulomnyama ondlela zimhlophe nelabenkashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva sisendaweni ke yaseNquthu igama lami ke nguNhlakanipho ngoFortune wakwaNcumalo namhlanje ke sinomengameli ke weqembu leNkatha Freedom Party umhlonishwa ke uVelenkosi Nhlabisa ophinde futhi ke abe yilungu leParliament likazwelonke ubekade khona futhi ke la eNquthu ke ukuzovula ke ezinye zezikhungo zikamasipala ongaphansi ke kweqembu leNkatha ke uholwa ke umhlonishwa ke uMeya uShabalala asibingelele ngotsha namhlanje ke osukwini olukhulu eNquthu. Asibingelele umsakazi nabalaleli balezi zikhungo zezezindaba sibingelela siseNquthu emcimbini kamasipala. Ngotsha siyabona ukuthi lokhu liqalile nje isonto la eNquthu siyabona siyaphenduka kanti kanjalo futhi nawe masibheka ubhizi uphansi phezulu kakhulukazi usemkhankasweni ukuthi iqembu leNkatha likwazi ukuthi lithole amavoti athe xaxa mhlambe ke la eNquthu ikuphi ke ebenzokwenza kahle kahle njengeqembu leNkatha la emcimbini waseNquthu ngize njengelunga leParliament elikhulu kodwa elibuye lifaka isigqoko sobomengameli weqembu leNkatha Inkululeko okungisizile ukuba ngize lana ukuba ngizohlola ukuthi umasipala waseNquthu ngabe wenza khona yini owakwethembisa abantu ngo-2021 ngaphansi kwamaphuzu alishumi emanifesto. Ngithokozile ke njengoba usho kusukela iviki liqala baphuma bayangena ezikoleni benikela ngomfaniswano kubafundi bedlulisela izakhiwo emphakathini eseziphotuliwe okungamahholo omphakathi ngama-crash. Nami ke namhlanje ngiqondane nokuba siyodlulisa isakhiwo sehholo elisezingeni elihle la okuze kwanconcoza ikhansela lasewadini elivela kwiqembu lika-ANC lisho ukuthi alifuni ukuba lilishalazele iqiniso lokuthi ihholo lisezingeni elihle kakhulu. Ngasuka lapho ke sayovula isikhungo esibhekene nenhlekelele nomlilo esisezingeni elihle ngendlela encomekayo. Sasuka lapho sayovula umgwaqo ofakwa itiyela elokishini leli esikulo leli wade sikulona. Engikuthandile kulomkhandlu ukuthi mabeqala umsebenzi iproject bayiqala bayiqede. Kweminye imikhandlu nakwamanye amazinga kahulumeni ama-project athatha iminyaka elishumi engaphelile kodwa unyaka nonyaka kuphela imali. Ngakho ngibashayela ihlombe ngithi abantu baseNquthu abaqhubeke njalo baweseke umkhandlu waseNquthu neqembu eliwuholayo ngoba uma umkhandlu wenza kahle kusekungenxa yeqembu elihola lowo mkhandlu lowo elingazithelile ngabandayo ukubheka ukuthi umkhandlu uyasebenza yini. Ngiphethe ngokubakhuthaza ukuthi ngomhla ka-29 May usuku lokhetho eningizimu neAfrika bonke abantu baseNquthu bayakwazi manje ukwenza isinqumo nokwehlukanisa ukuthi umkhandlu waseNquthu ophethwe yi-IFP uma lamandla engahlanyukela ezingeni likahulumeni wesifundazwe nelikahulumeni kazwelonke umehluko uyoba mngakanani. Ngiboneke bekuthakasela beshaya ihlombe ukukhombisa ukuthi banaso isinqumo sebesithathile. Wonke umuntu namanje ngiyamncenca sekusele insuku eziyisikhombisa ongabhalisanga njenge-special vote akavukele esikhungweni ngomhla ka-29 May afika athola amaphepha amathathu. Kuyobe kuyiviki lesithathu enyangeni usuku lwesithathu evikini amaphepha obe mathathu kuwonke amathathu obe kukhona indlovu ezintathu. Ngakho ke mina njengomengameli we-IFP ngithi selikulungela iqembu le-IFP ukuhola isifundazwe saKwaZulu Natali nokuhola izwe laseningizimu neAfrika mabefike ezikhungweni
abafike bethi zaka eduze nendlovu. Mengameli ke ukhulume ikakhulu ke mayelana nokuthi ke uma isifundazwe njengoba nithi nizosithatha ngokulekelelwa ngabantu ke bakwaZulu Natal kanjalo ke futhi nabaseningizimu Afrika uye wakhuluma indaba ukuthi ke kuzoba khona ke ezinye zeinqephezelo ikakhulukazi ama grants azokwazi ukuthi anyikaziseke uma uhulumeni wenkatha ususemandleni. Uzoyibuza ke omunye umuntu ukuthi ingabe leyo mali leyo benitheni na nizoyihlonza kanjani njengeqembu lenkatha? Kuliqiniso ukuthi kukhona nalenkohliso nemfundosaze ilumbo elikhulunywa ngabanye ukuthi mabeke baphuma emandleni kuyophela igrant. iIFP ifuna ukuqinisekisa abantu baseningizimu neAfrika ukuthi uma singathatha amandla kwaZulu Natal nakuhulumeni omkhulu igrant siyoyikhuphula imali yayo ngoba incane imali ehola ngomkhulu nogogo u350 mncane ukwenza umehluko empilweni lomuntu ongasebenzi. Igrant etholwa zingane incane ukwenza ingane zakithi kwazi ukuphila kangcono. Imali ke la soyithola khona thina kuneyigidigidi zamadola eyiphelele ezandleni zenkohlakalo. Sizoshaya inkohlakalo siyishayele sikhiphele ngaphandle emagcekeni kahulumeni. Yonke imali ephelele ezandleni zenkohlakalo izoqondana ngqo nezidingo zabantu. Okwesibili, icabinet inkulu kakhulu sizoyinciphisa khona uminister singabadingi, kukhona futhi no deputy minister singabadingi. Imbali iminyanga eyodinga deputy minister siyowenza isiqiniseko ukuthi when we cut down the bloated cabinet we redirect millions of rands to grants to provide graduates ngegrant ka3,000 rand ukuze ama-graduate ahlele emakhaya akwazi ukuthenga i-airtime, bathenga idatha, bangene online ba-applye, makufuneka photocopy ama-CVs abo, mase fanele beze kuma-interviews bakwazi ukugibela beye kuma-interviews. So ithatha kule mali esetshenziswa budedengu ukuze senze impilo yentsha yakithi bengcono. Siyabonga kakhulu kwenkotsha sinifisela konke. Sibonga kakhulu. Khuthaza bonke abantu ukuthi umhla ka29 usuku okumele siyotakula ngalo esifundazwe saKwaZulu Natal, sivotele iIFP nakuhulumeni emkhulu emaphepheni amabili sivotele futhi iIFP.